Isigilamkhuba emva kokuthi sihlulwe nguNkosinathi ngamandla aphinde anyakazise nomhlaba, sabona kungcono ukuthi siyofuna amakhambi aqinile kwinyanga thizeni ukuze sizokhona ukuthi sithole amakhambi okuyivikela phela kuye uNkosinathi lona. Lesi sigilamkhuba sase sizinikele ebugebengwini njengoba vele impilo yayo yayisisijikeleza kukho bona lobu bugebengu, sase singasayiboni impilo ngaphandle kwabo ubugebengu. Ngakho saya kuyo emakhosini ukuze sizothola khona amakhambi aqinile. Njengenjwayelo uMakhosini wenza adume ngakho, washisa impepho, washisa zonke izinto zakhe, amakhambi akhe, ukuze phela kuzotholakala lona ikhambi lokuthi lesigilamkhuba singahluleki endleleni, singahlulwa yilabantu laba abasuke sibabamba. Ngakho sakhotha lokho okukhothwayo, saluma lokho okulumayo ukuze sizothola kahle ikhambi lokuthi sinqobe laba esisuke sibhekene nabo ngaleso sikhathi. Safakwa izintambo ezazenza ukuthi sithole amandla amandla ehambisana nayo emakhosini. Isigilamkhuba sasinge sasingefunwa ukuhluleka endleleni. Ngakho uMakhosini wabona ukuthi impela amandla Nkosinathi makhulu kakhulu, kuzodingeka ukuthi akhiphe lonke unyawo analo emakhosini, okwenza ukuthi agcine senikela ngomatindana wakhe kuso phela isigilamkhuba. Ngokunikela ngomatindana kusho ukuthi sinika umphefumulo waso isigilamkhuba, umphefumulo wesigilamkhuba umatindana, kanti umphefumulo womatindana uwisa umgilamkhuba. Wow, njengoba ubona ukuthi umatindana wayengasekho kodwa kwase kusele sona isigilamkhuba. Umoya kaMatindane wasusuphila ngaphakathi kwesigilamkhuba. Njengoba ubona nje manje isigilamkhuba sesiyakwazi nokuthi sishintshe sibe yiyo yonke inhlobonhlobo lesifisa ukuba yiso emoya emibi. Isigilamkhuba sasesingene shiqi kumoya kaSathane, sasingene shiqi kwizinto zobumnyama. Isigilamkhuba sajabula lapho sibona khona ukuthi sesinamandla, sesokhona ukuthi sibhekane naye uNkosinathi. Kanti uNkosinathi naye wayesadidekile njengoba wakhona ukunyakazisa umhlaba ngamandla angawazi nokuthi uwathathephi kanjani. Lokho kwakumkhathaza kakhulu ngoba kuzomenza umuntu ongasekho kahle manje. Kubanye abantu ohlukile kanti wayengafuni ukwehluka kwabanye abantu. Yebo, wayeyindoda imelayo into yayo kodwa wayengafuni ukwehluka kwabanye abantu. Kanti uGumede wayesesegulela ukufa vele, usubona ukuthi kwashaya u-half past uyahamba emhlabeni. UGumede wayesegulela ukufa. Umdlavuza wawusumudla kancane kancane. Awu! Lashona ilanga Gumede. Lashona ilanga Gumede. Selivele lakhala icilongo. Yamukela Gumede, yamukela baba. Selivele lakhala icilongo. Bathi iy'ntaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Langalimbe adibane isigilamkhuba noNkosinathi. Njengoba phela nesigilamkhuba sesiyithembile ngamandla esisabe sesinawo esisiwathole kuye phela lo makhosini. Sasineve sithukuthele isigilamkhuba sasifuna ukumhlafuna khona la uNkosinathi. Kanti uNkosinathi wayelokhu ehleka nje ebona ukuthi lona udlala nje ngesikhathi sakhe. Lapho khona uNkosinathi eqala khona ukutshengisa amandla akhe, etshengisa isigilamkhuba ukuthi yena uNkosinathi engasiqeda manje isigilamkhuba kungebe indaba zalutho nje. Kanti isigilamkhuba naso sasazi lento esiyithembile, sasazi ukuthi sona senzeni. UNkosinathi wabeqala enza adume ngazo unyakazisa umhlaba. Lokho kwasididizisa isigebengu kwasithi kwasithinta emoyeni. Sasithinta emoyeni isigilamkhuba wasithinta uNkosinathi kanti asazi uNkosinathi ukuthi ubhekane nani manje. Isigilamkhuba sekho sodwa kodwa sesinamakhosini nomatindane. UNkosinathi wahleka ebona lapho isigilamkhuba siyahluleka kanti sovele sishile. Ba. UNkosinathi wayethembile ngalokho anakho futhi wayekholelwa naye wayekholelwa kwinto ekhona la ngakuyena ngaphakathi noma esesha sesimshaya umsigilamkhuba kodwa wayelokhu evukile. UMantindane wayemhleka uNkosinathi naye sekuyithuba lakhe ekubona ukuthi usenqobile. Kanti uNkosinathi uzovuka. UMantindane wavele wanyamalala khona lapho phambi kwamehlo kaNkosinathi. Lokho kwakwenza ukuthi kube nzima ukuthi uNkosinathi anqobe uMantindana, kodwa kunalokho phela wafundisa ukulwa uNkosinathi futhi uhlakaniphile, ukuhlakanipha kwakho kwemvelo. UNkosinathi wakhona ayiphindisele kwisigebengu asibambe futhi asiphuce le ntambo lena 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 lo mgexo lo wanikwa umakhosi.